Uthi ngitshele mfethu, ungasithathi kancane, ungasithathi kancane. Uyabona leyo mpilo oyiphilayo, baningi nje ayami abafisa ukuphila impilo efana neyakho nje. Baningi nje abantu abahalela ukuphila impilo efana neyakho, the way uziphethe kahle ngakhona, the way uzihlonipha ngakhona, the way nje impatho yakho ingakhona mongena ebantwini. Bakhona abantu abanye bafisa nje ukufana nawe, kodwa-ke ngithi ungasithathi kancane, ungasithathi kancane intsha yami. Uyabona lo msebenzi osebenzayo lapho la uzama khona impilo, ufuna ukushintsha isimo sasekhaya, zama hlanganisa, ungathi leyo mali encane. Baningi abantu abafisa ukuthola lo msebenzi, baningi abantu abafisa ukusebenza umsebenzi ofana nowakho, baningi nje abantu abahalela nje ukusebenza. Manje-ke ungasithathi kancane, ungasithathi kancane mfethu. Zama mfethu kuze kuyovalwa, hlanganisa, ungasithathi kancane. Baningi bazokhuluma izinkulumo eziningi bathi wena unje unje, ungasithathi kancane-ke. Qina, qina, kusemhlabeni la bazofika ngey'nkulumo eziningi, kodwa ungabalaleli, qhubeka uye phambili. Ngiyabonga.